It's Select Africa TV update. Sawubona mbukeli, ngiyakubingelela futhi ngiyakwamukela igama lami Enkandla. Isheya ngqonqa indawo yobumnandi esenkandla kwaNxamalala ebizwa ngokuthi Obizwayo Lifestyle. Kanti umnikazi wayo uMsimpiwe Nduli ekhuluma nethimba leSelect Africa TV uthe ngomhla ka1 kuJanuary 2022 uhlaselwe amadoda angawalinganisela esibaleni esingango-30 abehamba ecula ingoma zempi akubona angene ngaphakathi endaweni yakhe naye ekhona ngaphakathi ashisa aphinda futhi athatha izinto ebezikhona phakathi. Zizwele umnumzana uNduli esichazela. Thanda ukunibingelela nonke bakwethu. Igama okhulumayo uSimpiwe wakwaNduli, umphathi waseBizwayo Lifestyle Enkandla. Ngivelelwe inkinga labo mfowethu. Kwathi ngomhla ka1 ngahlaselwa yibandla eliyibiza ngokuthi lizinsizwa zasentolwane liholwa induna yensizwa okugamalayo uQobozuma. Malifika leli bandla lishinga la ngaphandle kwesango lami, lishinga nje onke amaculo lawa okushinga esiZulu, likhuluma indaba yokuthi angihambe kulelizwe. Ngithi ke mina bafowethu cha, kube kuhle ukuthi before umuntu ahambe kukhulunywe. Bathi ke kade sasikutshela sithi asikufuni kule ndawo hamba. Mkhulu umonakalo wenzakele bafowethu, mkhulu kakhulu. Njengoba ngingusomabhizinisi ongacosha indawo, ngidiphendele kulo leli bhizinisi, namhlanje angazi ukuthi ke ngizohlanganisa ini ihlangane nani. Ingane bengiyiqashile ezibalelwa ku10 namhlanje azinamsebenzi. I-equipment ebesisebenza ngayo car wash, ishisa nyama, zonke lezo zinto ezishile. Ngakho ke lesi senzo ngisibone siyisenzo esibi nesenzo esilulaza amalungelo ethu njengabantu base South Africa abaphila ngaphansi kwenkululeko. Ngoba ngazi ukuthi mina umuntu mangabe ephethwe ubuholi kuye kufanele ukuthi mangabe engasenzi kahle bombiza ubuholi, buhlale naye phansi bombonise la ephethe khona. Ibhlungu lento ayenzakele, angifisi nokuthi yenzeke komunye umuntu. Ngiyafisa kuwo wonke ongathanda ukuthi alekelele bafowethu ekuthenini kulungiswe lesi simo. Kungaba mhlambe kwezomthetho, kungaba mhlambe financially, ukuze ibhizinisi liphinde lisukume liqhubeke lisebenze. Alekelele kakhulu. Ngiyabonga kakhulu oyithoba yimina uSimpiwe Nduli. Masiqhubeka phambili imbukeli liyaqhubeka namanje liyasha ephalamende laseNingizimu Afrika, kanti namanje akakekho ophumayo noma asikaziwa izathu sokuthi ngabe yini ubani noma yini elenza liqhubeke lishe. Uzokhumbula ke mbukeli ukuthi sike sakubikela ngalolu daba, kodwa kuvele amahlebezi ukuthi ukhona owesilisa oseboshiwe ngalolu daba, kodwa namanje iphalamende lisaqhubeka liyasha. Kanti ke nasenkundleni zokuxhumana ilokhu ehlukene njalo imbono, abanye basabela izwe, abanye bathi kuyaziwa bakhona abangale kwalokhu okwenzakalayo, kodwa iqiniso lizovela. Izona ke mbukeli sikuphathele zona usuna namhlanje sikuthembisa ukuthi masiqhubeka sizwe amaqiniso ngokusha kwephalamende sizophinda futhi sikwazise. Siyacela uqhubeke ungene epagini lethu Select Africa TV, ulike, usubscribe, uphinde futhi ucommente. Mina ngengusi nenhlahla le iSelect Africa TV.